Njoba nginobhuti umazi ukuthi ubhuti une-disability, yamazi ukuthi akakhona ukuyihambela, uhamba nge-wheelchair, ngithi yakwazi lokho? Ngiyazi. Ubhuti waba nenkinga yokuthi akutshena ukuthi walimala emsebenzini, kuney'mali ey'qhamuka emsebenzini inyanga nenyanga ayitholayo. Yakwazi yini lokho? So engiza nako mina ukuthi ngizokutshena ukuthi ubhuti akaze alimale emsebenzini, akunamali eyingenayo, imali ayiholayo ile ye-disability kuphela, ayikho engenye. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesisiqephu esithi sikhipha izimfihlo, nihle noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo mama, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani balaleli emakhaya, ngiqhamuka eMbombolo. Ukuba lana nginemfihlo engizoyidalula mayelana nobhuti wami, ngize kuSikoni ngizoconfessa mayelana ne-disability kabhuti wami. Hawu, uzoceba ubhuti wakho kahle kahle? No, it's not like ngiyamceba. Yeah. Uyamazi yena kulesa simo akusona, kodwa akazi ukuthi kwabangwa yini ukuthi abe kanje. Khona okunye akwaziyo engingakona ongahambisani naloko engikwaziyo mina. Okwaziyo wena njengodadewabo. Manje lo bhuti wakho uwumfowenu omncane noma mdala? Uwumfowethu omdala, kodwa emdala nje akakaze asebenze, akukho la wakwasebenza khona. Ima-ke before ufike lapho-ke indaba iqalaphi? Ufuna ukuyizwa kahle le. Indaba iqala ekuthaneni. Ubhuti wami wazana noSikoni futhi sebenesikhathi bazana. Kodwa uSikoni uwumuntu omaziyo ukuthi ubhuti une-disability ayithola emsebenzini. Uney'mali ayitholayo lapha emsebenzini. Okay. So okusho ukuthi leyo nto ihamba ize ithikabeze nami hlobo lokuthi ubhuti uyafuna ukuthi akabe nemali, ezame ngakho konke ukuthi imali ayibe khona, agcine eyicela nala kumina ngimnikeza. Because kumele anikeze uSikoni, anganiwazi ukuthi uSikoni kunemali engenayo. Imali engenayo lapha ayikho nje, imali ayiholayo nje i-disability eyimali engatheni. So lapha kuSikoni kumele kube imali ethi ayibe ningana phela ngoba unikezwe emsebenzini. Ngoba phela khona imali ayitholayo emsebenzini. Yebo, ngibe ngazi mina mina ukuthi une-disability akahambi kahle noma unani? Akahambi kahle, hamba nge-wheelchair. Hamba wheelchair. Yebo. Okay, so uSikoni wamtshela information yokuthi walimala emsebenzini, so kunemali ayitholayo. Yebo, uSikoni nje wazi lokho futhi akazange akuqambe yena, wakusuka kubhuti, ulandelela nje into ayishiwo ubhuti wami. Wena uzwa ngobani lokho? Kuze ngikuthole lokhu, ngikuthole sekuthaneni ubhuti mayifuna imali ecela kumina, uyabona nje ukuthi ena ungifakela ipressure, ngibuza ukuthi uzoyenzana mesiyasho ukuthi uzonikeza uSikoni. Ngithi mina akahlale phansi noSikoni amtshene ukuthi imali anayo ingakusuka la iphele la. Akakhona ukuthi athole enye, kwayona nje ayimnele nje leyo mali eyedwa. Kuwukuthi ke vele ula ekhaya ngesimenzi akungeze simvalele ngaphandle, siyamnikeza esikudingayo. So kuba inkinga makushuthi soze sicaphuna ibudget sinikeze yena ukuthi eyojabulisa umuntu ngongakhuluma iqiniso. Okay. So uSikoni wakho, ubhuti wakho bazane nini noSikoni? Sebe neminyaka emingaki? Sekunesikhashana, ngicabanga ukuthi ku-more than 2 years, kodwa nje iqiniso yona engalazi, wazi lokhu akwaziyo. Okay. So manje mawubuka ucabanga ubhuti wakho, ucabanga ukuthi mhlawumbe uSikoni angamshiya yini mawukuthi-ke niyathola ukuthi no, vele nje u-disabled, akuyona khona ayilindile emsebenzini or akalimalanga? Yeah, ngicabanga izinto ey'kanjalo because ngike ngahlala naye ubhuti, ngathi kunanokuthi ayiqine kanje, ayifile sengazi ukuthi akayilutho mengayihlanganisi le mali, akahlale naye phansi amtshene okuyiqiniso. Vele mawukuthi uyamthanda, uzomthanda ngoba wamfica e-wheelchair. Ukuthi aze achaze ukuthi walimala kephi, kodwa wamfica ehleli lapha ku-wheelchair bezoqhubeka amthanda. Kwawukuthi akuhlali kahle lokho ubhuti wathi hayi akafisi ukuthi angamtshena, menokumtshena mhlawumbe angahamba. uSikoni wakho yena kuwumuntu onjani? Yeah, ngasho ngithi uwumuntu oright kodwa ngikahlalelani naye, uwumuntu oright, bayazwana nje kahle nobhuti, kodwa ngeke ngikwazi mina ukusuka ngihambe ngiyosho lokho kuSikoni ngingaqalile kubhuti. So ngokuqhubeka kwesikhathi ngiyabona ukuthi nami ngiyathinteka manje, sekumele nje ngazi ukuthi kunemali engaka kumele ngiyithathe iphume ihambe. Mhlawumbe mangizoconfessa kanje ngihlale nayo uSikoni, mhlawumbe uzoqhubeka amthandi, azi ukuthi mina sengizomupha ngokuthanda imali, hayi kuleya pressure bengifakelwa ubhuti. So wena uyayikhiphe yakho kwelakho iphakethe? Yebo. Ukuze uSikoni ezokwazi ukuthi yena athole imali? Yebo, iphume ngikhiphe ephaketheni lami iye ngala kubhuti, iphume kubhuti ngathi yingxenye yale imali zakhe emsebenzini. Mawusho nje on average imalini nje ujwayele ukumnika yona? Ubhuti imali ayiholayo nje ekuyiyakhe, ngazi
1 point bani kodwa akawuhlanganisa u2000 so kumele mina mhlambe ngikhiphe noma u2000 noma u2.5 phela angeke uzonginikeza 1000 ube unikeza imali emsebenzini obviously leyo mali imali ethi ayibe ningani kumele nami ngiqale phansi yamakhanda ngiqoke. So kahle kahle nawe uphinde ube yisoka lakho usisi wakhe ngoba phela imali iphuma nakuwena. Yebo ngoba ngenza into ejabulisa ubhuti wami engibuka shuthi yazenyeza nje ukuhlala phansi akhuluma iqiniso ukuthi nginje mhlambe yena uSikoni bezoku-understand lokho ukuthi hayi lo muntu nje nalelo senti kodwa ngiyambona ugqokile nje bezoba right mengicabanga kodwa angazi that's why ngithi ake ngize-ke ngizoconfessa. So manje-ke kuzokwenzakalani kwi-relationship yakho nobhuti-ke masumtshele lo daba phela usukhipha imfihlo yakhe? Yeah, akuzoba kuhle kuzoba kumbi kona kodwa ngicabanga ukuthi okwesikhashana uzobuya akhumbule naye ukuthi ngeke ngahlala naye phansi ngathi akakayikhiphe lento iphume kuyena iya straight kuSqueeze. Kodwa mina mangenza nje ngiyabona ukuthi naye ubhuti yalimala mhlawumbe uzokathola uzongiziba ngizonde okwesikhashana kodwa uzokakuthola ukuphumula azi ukuthi ena ayisengamnikeza lo 500 rand uyangi-understand ukuthi anginalo isenti enginalo. No, uqinisile. No, and then ima ukuthi ifamily iyeza ukuthi wena u-expose ubhuti wakho wabhidliza intathu yakha. Yeah, kuzoba buhlungu kodwa ngiyacabanga ukuthi bazongixolela ngoba bayazi ukuthi especially uma yazi ukuthi impilo ungayiqala impilo ngamanga. Iqale nje ube uwena umuntu akuthande ngale indlela uyiyona mengakuthandi ube uyivezile ukuthi uyilento eyiyona. Ngiyacabanga ukuthi kuzoba buhlungu ngona ukuthi ngim-exposeile ubhuti kodwa bazophinde bangixolele ngoba bengihleli eqinisweni angikhuluma izinto ezimbi into engenzeki. No, qinisile. Yebo. Hayi nayizwela-ke babukele emakhaya ake simthinte uSikoni simazise ngalolu daba ukuthi hayi umuntu wakho akukho mali ayilindile vele nje u-disabled so it's either uyamthanda noma uyamshiya. Asimuze uSikoni usuzothini. Hello. Sawubona sisi njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Siyakhuluma yini? Okay, uLungster lo waka-Black Life TV kuhleli uthi sikhipha izimfihlo. La e-studio ngihleli noSikoni wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Ngicela ungithintele sisami. La e-studio ngihleli noSikoni wakho, uSqueezer wakho. Uthi kena ucela umlalele kunemfihlo afisa ukutshela yona. Okay, sisayikhiphi. Ungimamele kanje. Yebo Sikoni njani? Siyaphila. Ngiyaphila imina ngithi angizelana ngizoconfessa kunento ekumele ngikutshene yona engicabanga ukuthi wena awuyazi. Ngingakutshena? Yebo ngilalele sisi ungakhuluma. Njoba nginobhuti umazi ukuthi ubhuti une disability yamazi ukuthi akakhona ukuyihambela uhamba nge-wheelchair ngithi yakwazi lokho. Ngiyazi. Ubhuti waba nenkinga ukuthi akutshena ukuthi walimala emsebenzini kunezimali eziqhamuka emsebenzini inyanga nenyanga ayitholayo. Yakwazi yini lokho? So engiza nako mina ukuthi ngizokutshena ukuthi ubhuti akaze alimala emsebenzini akunamali eyingenayo imali ayiholayo ile disability kuphela ayikho engenye. So into ebeyenza ubhuti beba noloko ukuthi ena afuna ukuthi asihlanganise simnikeze imali akufakele imali le mali beloko ekufakela yona ube mhlambe bekhipha i500 rand si-edeke thina sifake kuleyo mali because ebengafuni abukeke engazuthi umuntu ongenamali because wakufihlela wena ukuthi ena une disability wathwala imali emsebenzini. So akukho la wake wasebenza khona bengithi ake ngikutshene lokho into eyenza ngikutshene lokho iloko ukuthi ngiyabona ukuthi ena useloko Ima wesisi. Yeah. Understand ukuthi wena ufonile nani kodwa phela kwazi ukuthi ungavele ulande ungaphange yathuba lokukhuluma kokuqala nje ubhuti wakho ngiyazi uthwala imali emsebenzini. Secondly le mali benginikeza zona yonke lezi inyanga bengingaboni ukuthi uthathe imali yeni senibona manje ke sekumele ungitshele ngoba sekwenze njani. Cha siswami Ncese ngicela uhlisa umoya Sikoni bengizama ukuhlala naye siyazi vele besizama ukuhlala naye sithi akakutshena iqiniso manje kuyasinda ukuthi akutshene iqiniso. Nijwayeze ngithi ngithola isihamba semali ethuliphuma emsebenzini angicabanga ngani lokho ukuthi ngahamba kube inkinga ekugcineni. No ekuqaleni Ima wesisi uyazi ukuthi elithethe ngihlala kulona ngirenta ngale mali le nginika ubhuti wakho mase uthi ngitshela lokho angazi mhlawumbe usosuke ukuthi nidle lo babe nobhuti wakho le mali noma kwenzakalani.
No, sibona ukuthi yena useyifakele ingcindezi yena akasakhona ukwenza lokho. Kusho ukuthi mengingema mina ngingamhlanganiseli. Kusho ukuthi lelo flat uzorenta kanjani because ikizihlangani leyo mali. Isuke kuyimali ehlanganise nathi ngoba simazi ukuthi akasebenzi efakela wena. So sesiyabona ukuthi lento isimfakela ingcindezi yena kuqala bese sithi akezeke azokutshena mhlawumbe mawukuthi uyamthanda uzomthanda noma engenamali engenayo. Sisi akwazi ubhuti wakho mina ehlangana nami wangitshela ukuthi noma yini engiyidingayo because wayezazi ukuthi usebenzeni. It's not like ubhuti wakho ngimqome right, ngimqome vele ne-disability. Le ekuyiyona le mali yayo angonda ngayo. So yini manje sidala ukuthi wena ungitshela ukuthi imali akazi kanjani niyamxhasa niyamgcwalisela nenzani. Wathula ola lo. Kodwa bengithina nawe siyazona sixoxa yonke into. But ukwazi ukuthi ungithikhe into engathi Ukuthi bengifuna kube ubhuti okutshenayo manje ubhuti afuna ukutshena ingakho ngithi angize ngizoconfessa mina. Usubona ukuthi ubengafuni ukungitshela ubhuti wakho ngcono ngitshele wena ngizokuzwa wena makusho wena. Mhlambe bengicabanga ukuthi uzongizwa kodwa uma ungangizwa shuthi nizoqhubeka nidle le mali le elokhuza yepension la ayidlayo ke lelo 1000 nama nikuniki. Mina ke esayidini lami ngoba ufuna ukungilalela asisazi uqhubeka sigcwalise ke thina ngoba awufuna ukusilalela. Uyagcwalisa kuzophinda ugcwalisa ukuthi uqalile imele lesikole uzophinda ngokugcwalisa ngoba nami ngidala nakwasekuqaleni. Mina ngiyogcwalisa mhla ubhuti eseze ezokutshena njengoba nami ngiconfessa mawukuthi yakutshena sengizoqhubeka ke ngigcwalise mina bengithi ngenzela yena ukuthi akaphile emoyeni because lento isimfakela ingcindezi akasazi ukuthi uzokwenza njani. Angazi ngoba phela owakweni nomuntu okhuluma ngaye bengizohlamba uyamfuna or something ukuthi usungavela umkhulume kabuhlungu kanje uqonda ukuthini siqonda ukuthi indoda yami ekusebenzeni kwayo kanzima wena ukwazi ukuthi ukuphendule lokhu kwenza ishayo ungitshela ukuthi ayikho imali ayithola ugcwalisela ngisho ukuthi ungabaza amandla akhe. No bengifuna aphile emoyeni ezophila impilo ya Ngivala ucingo lwami ukuze ngibe nepeace ngoba ngeke ngikwazi lokhu ngokuthana nawe nelamango ongitshela wona. Hayi okay sikona ayisho ukuthi awungizwa kahle mhlawumbe sobuye senze enye indlela ukuthi ngihlela ubhuti khona ezwe Ngizofika lapho mina ngithathe wena ngithatha ubhuti wakho ngifuna lamanga ongikhuphuzela wona la ucingweni uwakhuphuzela phambi kwakho ubhuti wakho. hayi ayikho inkinga kube wenze kahle uma wenze njalo. Ungeke Alright ngiyabonga. Unjani sisi? ngiyaphila sisi. Sorry ulungisidalo ngiyeza ukuthi hayi uyathetha bakithi. Angazi noma mhlambe nawe bese bazokubhala yini kulezi imali lezi ngoba yonke lento le insumane nje nganekwane kahle. Mhlambe lo sisi bese vumelene nawe ukuthi uzophinde nawe akuncozulela yona le mali ehlisa umoya mina I just wanted to know ukuthi kena kukhona ini document akakukhombisa yona ukuthi nansi document as proof ukuthi kena ngempela walimala emsebenzini and iyiphi inkampani. Hayi wesifulele nje le angiyizwa ingilento yenza ngisho ukuthi angazi noma mhlawumbe usikole usethe yapho ukuthi ungayitype right inyamfo wakho ukuthi usebona ukuthi ngabe umakoti khona senibona ukuthi manje nihlehlise nike lezi imali nisale nizidlane laphela. Cha mina angilwi nawe and futhi kena I think kena mayethu siswakhe iyanicindezela manje lento ngoba phela mayingasatholi assistance financially kusiswakhe yefana nizolimala and konakala uthando lwenu. So ikhona ini document akakunika yona ukukhombisa ukuthi ke yiphi inkampani alimala kuyona and ingaki isamba zosithola. Wasisi phela lalela yazi ukuthi imali awukusabuza ukuthi ifike kanjani so angeke ngisaqala ngalawo ma document lawo mina mangibona imali ngiyazi ukuthi ngiyakhokha irent ngiyathenga ukudla nawe uyazi ubhuti wakhe kwaloyo foniko lapho uwazi kahle ukuthi ubhuti wakhe vele uyazibophezela ukuthi yonke into engidingayo yena uzomanage ukuthi ayenze if ukuthi ngempela bebemgcwalisela ngemali batholelani ola lo ngesenza leso sithembiso because kumele basho khona lapho ukuthi asikwazi ukugcwalisela usuyakhokha lezo zemali. Yeah I think iphutha lakhe laba lapho ukuthi angashesha iaddress le ndaba iphutha lakhe libe lapho ukuthi angashesha iaddress enye into futhi ngizongisiza nje ngicela ningivalele ifoni yenu ngizifonele indoda yami ingitransferele enye imali because leni ngitshela yona mina ngizwe if ukuthi bamgcwalisela kabaqhubeke bemgcwalisela because sebeze bakala ngithi angamusa kungitshela manje angazi yini ebimenze wathula ona lo ngoba sithi decide ukuthi angitshele manje akaqhubeke kashaye ngathi akazange ngitshela ngivalele umlomo wakhe nje engathi akwenzakalanga lutho. Okay kodwa ngiyalithanda leli phuzo olishilo wathi kena uzobathatha boba u2 babeke phambi kwakho kwenze lokho sisi. Yebo ngizokwenza lokho impela kwenze. Okay no siyabonga kakhulu. No right. Okay bye. Akayizwa lento usikoni wakho? Hayi akayizwa lokho ngempela. Akayizwa uyofuna imali uyimanje.
lapho uzoba nenkinga kumele ngempela sihlangane kube yimina nanobhuti ya ngiyazi kona kuzoba nzima ukuthi amtshele kodwa ngoba sengiqalile kuzoba easy ukuthi akusho lokho because mase yaqhubeka yayifunda nathi soqhubeka sime shuthi imali azomnikeza la iholayo uzosala yiningi nayo ngoba siyema ngempela thina because asilwi naye sifuna kuvela ubuyena ayiveze ukuthi yina nayo yina ngenayo at least ke na i-relationship yakhe ngeqiniso manje into enzima ukuthi yonke into yenze ngamanga mase mawukuthiweke nje bemrentela iflat olalongo uyamrentela iflat wazi ukuthi maliqhamuka kuyena nathi ngiqhamuka kuthini sesiyasindeka ke nathi manje sekuba nezingane nathi esinedingo sokuthi senzele ingane akakamthatheke ngenye ilanga ngathi yamshada aboneke mase kuthiwa mhlawumbe angani yonke into izobe ikubona namafoni abone ukuthi uzolinda kunamali yecompany eqhamukayo la kunaloko bazophelezela bathatha ikhadi la kasasa bokhipha imali yo hayi ngathi nzima le kodwa ke ubhuti wakho naye uzofunda isifundo ukuthi uthando lamanga alikaze la last because naye bethu uthenga uthando yebo noma wayethulile yena amshela abona ukuthi kuzoba kanjani amhe ngayi imali le ayiholayo incane mase ukuthi mase libona ukuthi likhona message ukuthi eyona mali engiphila ngayo yile kodwa singakwazi ukuthi siye phambili ngaloko masobeka 200 no qinisile hayi niyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi ubhuti shuthi wayemshele ngamanga ethi nje uzwenza sure ukuthi umwina ngemali but manje imali ayisakhona ukuthi odadewabo bamsize ukuthi ba finance le lifestyle le aseyithembisa intombi and uSqueeze akayizwa le ndaba sekufana nokusiqanjwa amanga awakaze akhe bakithi khuluma iqiniso umuntu mayekuthanda uzokuthanda mayengakufuna uzokushiya vele. Sibonga kakhulu kwesu Black Lives TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo ngulungisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there Black